Wamfica uShembe. Emasulwini 5000 emakhazeni. 5000 emakhazeni, 5000 emakhazeni lona. 5 days emakhazeni. Ini Insizwa eyasindiswa uShembe eminyakeni eminingi eyedlule ithi yayisihlale u-5 days emakhazeni ke umndeni wayo usulayithile ibani okukhomba ukuthi kunomuntu osedlulile. UShembe wafika wayisindisa ngaphandle kokwanda kakhulu mlaleli wami. Sawubona kuphi nakuphi lapho ngikhona ntombukisa njengamanje. Akubingelelayo yena-ke uMathinta Cobo izintombi zomqamela amahlaka abanyeze baqamela imali thiwazi. Ngana kwethu ngabe usuku lwakho lokuqala la ngicela nje ukulungela upresse usubscribe button ushare uphinde ucomment ukhulu nakho wonke umusubscribe yakhe imali yakhe ehambayo. Kanti-ke ngabe umdala la ekhaya cha ngane zakwethu futhi ukwazi ibhathini leli la join inani lifuna selivuliwe for ukudonatela i-channel ukhokha nje u-10 rand kuphela ufake imininingwane yakho yasebank. Kanti-ke thina asiyiboni ngala ibonwa uwena nabakwa-YouTube. Kanti khona amanye ama-perks kodwa ngiyacela ukuthi nifakele ka-10 rand kuyiyona eshibhile kunawo wonke. Njengoba sengichazile ukuthi insizwa-ke eyavuswa uShembe eminyakeni eminingi eyedlule iyachaza ngaphandle kokumosha isikhathi sakho mntwana sekhaya asingene ngqo kuyona. Wamfica uShembe. Emasulwini 5000 emakhazeni. 5000 emakhazeni, 5000 emakhazeni lona. 5 days emakhazeni. Ini Hlose uquleka mina uphuma umphefumulo mina. 5 days emakhazeni mina. 5 days emakhazeni 1989 22 May. Shembe wambona khona. NgiRoma umhlangano wekho isikhonzo somfundisi emaRomeni. Ngisikhonzo somfundisi umkhulu wami wamshumayela emaRomeni. Yeah. Shembe ngimtholanga la mina. Ngasengihanqelwa mina ekhaya kithi, sekukhanya isibane ekhaya kithi. Abantu bafunda amabhayibheli bazongizwa ungizwa. Mina ngikutshela ngento ukuthi lokhu khona ngakubona, lokhu khona ngakubona. Even ngisho ezakithi imbala. Njengoba kuthiwa nje nike nizwe uma kuthiwa ngiyakaziswa umkhulu. Umkhulu kaJehova. Akekho waziyo lo mkhulu. Akekho waziyo mina ngiyawazi lo mkhulu. Ucream white. Ucream white umbala wakho. Mkhulu! Ukuyibona ingoda ama ingoda amasika nje sipapa ngala nangala. Igcwele ishini, igcwele kanjalo. La kuwona lo mkhumbi lo. Ubhaliwe ngamagama. Shembe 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 kuya ngale. Shembe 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 shembe. Mkhulu! Unobaba. Oziqu zenhlanu yebo. Ziqu zenhlanu lo mkhumbi. Cream white. Tshelwa mina. Ubani ozindlela kaMose? Ngisho phapha ababishop ingane la kumina. Ophapha ingane la kumina. Ingane ophapha la. Ngisho bishop ingane. Abazilutho. Izulu likaShembe. UShembe makhuluma kuthiwa khona izulu. Izulu uyena oyizulu. Ye uyena izulu. Ngibuyaphi kanje mina? Ngifuna ukubuyela khona lapha mina.